Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzi. Guys, I am so sorry easy bengingenalo for days. Senibuyile-ke manje finally. So mawukuthi umusha kwi-channel ngicela ukuthi subscribe, like, share, click on notification bell so that uzobe uqala ukuthola notifications whenever I post a story. Okunye guys, my TikTok account has been hacked. Mawukuthi ubungifollowa kwi-TikTok ngicela ukuthi uhambe uyofollowa i-TikTok wami omusha ubizwa ngo-Olungi _backup, ulungu LOONGY_backup. Sengizoposta lapho nje yonke i-content yami. So guys, yini-ke okunye ningakhohlwa asiwaskip ama-adverts, siyayibuka ividiyo from beginning to end. Awuskiphi lutho bafethu because now no super things. I think you already know all of that. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sethu sinamhlanje simayelana nephathi eyayi-huge, iphathi okwakumele ibe nkulu yagcina iphenduke nje usizi lwey'manga. Hhayi, kuthiwa-ke guys kwakukade umfana, kuthiwa umfana wayesefunda u-matric. So ekufundeni kwakhe u-matric wacela umfana wathi mina angiyithandi i-matric dance. I do not want to go to i-matric dance. Into engiyifisayo nje ngifisa ukuthi ningenzele iphathi because angikaze ngibe nephathi in my whole life. And hlezi ngibona abangani bami bayaba namaphathi but mina angikaze ngibe nephathi yabo. Kuthiwa abazali bakhe bethi into ngempela ukuthi yazi uqinisile akakaze nje ngisho ethenge ikhekhe celebrate i-birthday yakhe. Hhayi, kuthiwa-ke nangempela-ke kuqalwe kuplanwe manje a huge party. Yezwa yini? And unabangani ofana ufuna u-matric, masinokuthi uma usufuna u-matric suke nje usunabangani futhi seniqala yabona seniqaqekile. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke iy'ngane y'hambe ziye kuma-M_D umfana angayi lapho athi nje ube nephathi. Hhayi, iplani iphathi lushaya ulanga lephathi, iplani iphathi kube i-huge. Yabo uma kuthiwa kuleyo ndawo kwakuqala ukubonakala iphathi ekanje yaya dekho yonke into on point. Yezwa yini? I-outfit yomfana on point yabo. Hhayi, kuthiwa nje yonke into nje i-ready. Sebefikile nabantu bayaqala bayafika even though iphathi ingaqali but abantu bayafika manje sekuyabonakala ukuthi khona into eyenzakalayo. I-decor isi-right, o-D_J bakhona, yonke into ikhona. Hhayi, kuthiwe-ke umfana kwakukhona-ke into eyayishoda at that time. Ubone uma ngabe kuwukuthi unento yakho and abantu balokhu bedileye ukwenza izinto zakho. So there was something eyayishoda eyayidingeka esitolo. Kuthiwa-ke umfana-ke becelo-ke ezinye iy'ngane ukuthi zihambe, abantu belokhu bedebesela nje yabo kusasa umfana kulungile ungalokhu ustresa ngizohamba mina. Hhayi, kuthiwa nangempela okay ungahamba-ke ahambe umfana. Kuthiwa yibo ehamba umfana kuphela i-hour umfana akabuyi, 2 hours umfana akabuyi, 3 hours umfana akabuyi. Hhayi bo, beze bebone manje ukuthi there is something wrong yabo. Vele-ke futhi nala ekugcineni kushiwo kuthiwa kodwa yazi nawe uma wenza iphutha bekungamele ukuthi umthume because umuntu uma kuyinto nje engayi akantanti uhlala ekhaya. Hhayi yabo, besho leyo nto nowakhe vele ethuke kakhulu ukuthi hayi bo, indaba ngempela kwenzakaleni. Hhayi, kuthiwa nangempela alo-ke manje bunkulwe-ke kuyacingwa-ke ukuthi hayi bo umfana ushoniphi, umfana ushoniphi. Umfana lutho umfana ukutholakala. Hhayi bo, hhayi kuqalwe manje kufonelwa amaphoyisa athi nje amaphoyisa lindani 24 hours njengoba hlezi esho amaphoyisa ethi mhlampe lo uy'dakelwe la khona yabo, cela nilindele ngizomriphotha uma ngabe kuwukuthi niyabona kuphela usuku angafiki. Eyi, bethuke-ke la ekhaya manje ukuthi hayi bo, laba abantu bagcwele igceke nephathi ayisaqhubeki phela anikwazi uku-celebrate-a ningamboni umuntu kucinywa ama-radio manje sekushubile. Hhayi, kuthiwa ugogo wakhona ethi hhayi akuthandazwe okungcono. Kuthiwa ngokuthandazwa kuthandazelwa ukuthi umfana abuye lutho umfana kuphela ngempela 24 hours. Hhayi, kuhanjwe kuyo-report i-case. Kushiwo ukuthi wahambe esitolo kwakhona into eyayishoda and akakaze eze ebuye. Hhayi bo, kuthiwa amaphoyisa athuka ukuthi hayi bo, indaba engaka kwenzakaleni asikaze sizwe lutho mhlampe ukuthi khona umuntu olimele nani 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 nani. Hhayi, kuthiwa umfana-ke namaphoyisa-ke manje kuqale kuphenywe-ke kubhekwe ukuthi umfana ngabe washonaphi. Kuthiwa kwaphela hlampe 3 to 4 days umfana engatholakali. Kuthiwa hhayi kuthi nje ngelinye ilanga after lo 3 to 4 days kungakhona i-receive call from amaphoyisa. So amaphoyisa asho ukuthi hayi bo, asazi noma uyena yini but khona umuntu otholakalayo la and u-beyond recognition akabonakali, asazi noma uyena yini. Hhayi bo, kuthiwa ungakhona athuka ukuthi hayi bo. Hhayi, kuthiwe nangempela-ke ebizwe kungakhona kuthiwa akazomu-recognize. Kuthiwa mefika kuthiwa umfana utholakala emfuleni. Betholakala emfuleni amaphathi amaningi omzimba wakhe awasekho,
private parts sikiwe, amehla kopolotiwe, kuningi nje okungasekho kuyena okubalulekile. Iy'ngalo seziwo-piece ezinye zile, ezinye zikhona. Yabo nje useyashoda. Eyi kuthiwa lo mama lo, kuthiwa ingane yakho uyayazi-ke, ingane yakho yayinomkhango somewhere, uyayazi yena yedwa. Kuthiwa nje avele ebona ngathi definitely sure uyena. Bese ebona lento le. Hhayi kubonakale ukuthi hhayi cha umoshakele. Hhayi kusuke-ke manje umsindo wokuthi ubani umuntu obengenza ingane yethu kanjena, yabo. Eyi kucatshangwe-ke ukuthi awe ngapha eselokishini la you may never know, yabo. And ba-worried ukuthi ama-parts awekho, yabo. So banalokho ukuthi hhayi bo kwenzakalani. Hhayi kuthiwa uma wengane yathi nje mina I will not rest ngingaka-get to the bottom of ukuthi kwenzakaleni because amaphoyisa awatholi information ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, yabo. Eyi kuthiwa uma umfana ngosuku lomngcwabo wawungathi uyahlanya, kuthiwa nje wayengenandaba nokuthi kuyangcwatshwa. Kuthiwa nje kwakuthakathwa bukhoma kuloya muzi. Kuthiwa ayi balanda umuntu ukuthi azosebenza-ke iy'thupha. Kuthiwa nje bantu beyibuka emini kabhayi ebusuku, kuthiwa kukhulunywa, kuchelelwa, kwenziwani kwenziwa. Kuthiwa khona wayengakhala aze kuphume nje unyembezi. Ufunwa lento le ihambe ngale ndlela ayifunayo. Hhayi kuthiwa-ke walentuza umfana washona-ke umfana kwaphela insukwana. Kuthiwa hhayi mfana wangena umakhelwane. Kuthiwa wangena umakhelwane ezokhonfesa. Kuthiwa wafika washo wathi ehene yena o-responsible for ukulahleka kwengane. Khona inyanga eyayifuna ama-parts and wayebona ukuthi ehene la ekhaya bavele ba-rich, ibona abantu nje abababukela phansi. Wayefuna nje something ezoba-hurt-a and then washo yena nje yena umuntu owalentuza owa-implicate-a yonke le nto engabe igama eli-right le elisebenzisa Jesus. But uyena owayeplane yonke le nto, babegade nje every move yaloya mfana and always babefuna ukuphetha wakhe kakhulu because wayelokhu ebhrega ngale ndaba le ye-birthday. Hhayi bo, kuthiwa umama yahlanya, kuthiwa badumelane nalo mama, kuthiwa egcine ebalekile lo mama. Uma ebaleka kuthiwa nje kuvela lo mama ahlanye, yabo nomphakathi uphume ukuthi hhayi bo, esho lo mama ukuthi nangu umuntu ezongikhonfesela inkinga la. Uyavuma ukuthi wabulala ingane yami, were, angithi vele kwase kusebenza ngemithi yenyanga. Uyavuma ukuthi wabulala ingane yami, were, kuthiwa umphakathi uhlasele khona. Kuthiwa akashawanga umama ataqa kwathiwa uzoyikhipha le nyanga. Ekuyiyona ekwenzisa lezi zinto. Hhayi kuthiwa umama wayikhipha, yabo babemshayisa bengambulali, ngoba bembulala ngeke bemthole umuntu amdayiselile ngaphansi. Hhayi cha ukutshela ukuthi kwathiwa eyaphi inyanga washo umama. Kuthiwa hawu kwahanjwa, bathi nje wathi umphathi asifuna ukwatshela amaphoyisa. Amaphoyisa siwalanda mase siqedile ngane. Kuthiwa wahamba umama ufike wayikhomba inyanga. Hhayi inyanga yaqale yaphika. Hhayi kuthiwa umama washo wathi yeyi wena wafika nabantu bakho nani vele nimgadile umfana. Kwenzeka kanje, kanti vele umfana uzolahla aphume. So hhayi kuthiwa wakhuluma umama. Hhayi nangempela kuthiwa inyanga izivume nomphakathi phela awudlali. Kuthiwa bashawa, banaba, bathula du. Umama washona on the spot. Inyanga nayo yabo isihlalelwe ilaskuze ukuze base kuthiwa usizele i-last breath. Kuthiwa yathi inyanga ngomile. Kuthiwa bathi womile yathi yebo. Kuthiwa bayiphuzisa upetrol. Kwathiwa phuza la balayitha. Yashiswa inyanga amaphoyisa abizwa. Kuthiwa afika amaphoyisa ese-halfway through kusho kuzothiwa ubani owenzile because into yomphakathi nawe uyayazi. Kuthiwa nje kwaphela kanjalo ngalezo y'mpilo zabo bantu. But nje kuthiwa umama waleya ngane akaphindanga wa-recover. Kwamele ukuthi nje athuthe ayoqala impilo elsewhere. Wayeluza kanjani ingane yakhe ngenxa nje kamakhelwane onomona. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Ngiyabonga guys for watching. Cela niqhubeke niyongisapotha ku-TikTok ngaze ngasha Lungi LOONGY_backup iyona account yami entsha leyo. Ababengifolowa kulekaZeps leyo account sengiyishintshe igama nje. Kaze nganenkinga guys, noma wazi ukuthi mhlawumbe ngingasizakala kanjani, cela ukuthi ungithinte ungitshele ukuthi yini engangisiza uma nawe kwaba nenkinga ukuthi i-account yakho ihekhwe. Thank you so much for watching, ngiyanithanda.